Wageza umkhukhu, ah uyavuleka. Ah wageza umkhukhu, ah wavuleka. Hayibo, hayi wageza umkhukhu, ah uyavuleka. Eh Tsepang, Yebo Skoni. wenzani lapho? Skoni iyadlala yazi. Uyadlala? Kanti awubhali kusasa? Qalile Skoni. Kuyafana Skoni, kusasa sibhala istongo and sengifeyilile cause angisazi. Akungcono uhambe uyobiza umkhulu vele azokusiza. Manje Skoni omkhulu uzofuna imali mos ukungifundisa Skoni. Khohlwa indaba zemali, phuma endabeni zemali. Hamba ubiza umkhulu azokufundisa. Oh man. Plus umkhulu uyasazi ke isongo, ushaya vele A to Z. Hayi into angayazi, wazi ngisho amakawusi uthi yini ngesongo. Okay ke Skoni ngiyaya. Oh Skoni mara abuya ngiyeke kuyafana mos Skoni ngizofeyila mos. Sheshise ukhuluma kakhulu, abuyaya manje, abusuyabuya manje uyombiza umkhulu. And uyongithola ngingasekho mina la. Hayibo kanti lo mntana akabuyi yena. Hayibo uba nesikhathi manje. Ha? Isikhathi seku ha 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 ha. Sengilady phela manje ha ha ha. Kanti uThemba nguyephi? Hazi umuntu umthume athathe isikhathi sakhe, athathe isikhathi sakhe. Sazoqala kwangani bakhe laba bangagezi. Yo, Nkosi yami. Hayi isikhathi sihambile phela ngaze ngibe lady mina nxa kaThepanga. Yo, Nkosi yami. Hayi khona athi ngimshiye mina manje. Lady nje mangake ngoThepanga. Hayi khona. Athi ngizama ukufonela umkhulu ngimbuze. Yebo mkhulu. Unjani baba? Ngiyaphila. Eh besacela ukuthi eh uze uzosiza uThepanga ne. Ngiyakhululeka bamfundisi ngizokunikeza imali. Alright ke bamfundisi ngicela ukuthi nje ahlale la endlini umfundisi. Ya ngizobuya late. Sharp ngiyabonga baba. Thank you. Ngiwari, hayi bo Skoni sokhile manje lapha emnyango. Yathi bang eh sengikhile lapha endlini. Yo Skoni, hazi ngifike lapha bathi umkhulu akekho usaphumile. Eh umkhulu uthi uyeza manje uthi uzokufundisa. Uzwile ngisho? Ya ngithiwa uhleli lapha endlini. Skoni ngizongena lapha endlini ngifunde kayi-one ngibe worried. Skoni awusangishiye nemali yesinkwa kayi-one. Hawu, ngiyabuya manje. Yeah, please. Skoni ngiworried ngawe manje. Uthe ukhile Skoni lana kakhiyanga manje. Eish. Yo man. Ngi-home alone, yazi. Ngi-home alone, yazi. Ayi bonjalo. Ayi bonjalo. Yo, ayabhora le ngoma mangicula ngiyi-one. Hayi kunoma if I do manje, yazi. Yo, hayi mina ngibhorekile. Sikole ukuthi ngihlale la endlini ngiyi-one, ngathi ngiyagula manje la ekhanda. Yo man, ngifunde. Yo man, abantwana bangikhumbulile ngaphandle, bahalela ukudlala nami. Sikole uyangiphanisha manje. Ufuna ngihlale ngiyi-one la endlini ngathi ngiyahlanya. Yo man, and akunanokudla ayisikoni mara. Yo man. Yo yo yo, bheka amabhodo ayachina mara wana next. Yo, lambile manje. Yo, wokuqala ngifunde or ngilale. Yo man, ngenze njani vele? Yo, wokuqala let me think carefully. Ngifunde, ngilale, ngifunde, ngilale wokuqala senze ipikipiki mabelane kayi-one. Pikipiki mabelane sala sala JK man. Abilibok, akakabilibok. Int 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 diamonds kete kete over shit go out. Yeah, out incwadi inumbhede. Yeah man. Wokuqala singenza isetup kuqala before sikoni makangena thuthi ungena ngilele kube ngathi bengifunda. Yeah man. Yeah. Yazi ngikhipha incwadi eyi-one ngiyibeke la mangangena or mangena umayifado abone ngathi bengifunda. Chisa man. Yeah man. Ngibeke le ncwadi lana kube ngathi bengifunda ngizilalele kamnandi. Zobeka kuphi la azobona khona makangena abone ngathi vele bengifunda. Yeah man. Yeah. Beka lana. Yeah man. Yeah, kube ngathi bengifunda. Yeah. Zobeka le ncwadi lana kube ngathi bengifunda. Yeah man. Oh man, sishaya ezikamayifado ngilale ilanga lonke manje. Yeah, 1 2 start go lala. Oh, Nkosi yami. Hayibo. Uphi na uThepang? Oh, oh. Ulapha endlini ngineshow. Mata, ndizamrobha lona. Ndizamfundisa nje amagama amabini amathathu. Umama akhe andiphe imali. Wena kokona. Oh, ndiyanqonqoza kuyatshuleka. Koko. Uhu. Ayi thindi ngena kwamata. Oh, Ulele lo mntu. Lele. Wenza sleep over. Hey wena. Hey Tshepang. Ulele ntoni wena? Uwakavuki. Nubuqhunyiwe. Hey wena. Hey kuyatsha. Yo man, kusha kuphi manje? Ah ndiyadlala mani mzukulu wami. Sendikhona mani. Umama kade ndifonele mani athi ndiza kufundisa isitsonga. Walithi ngawe mkhulu yazi bengithi angeke useze mkhulu manje yazi. Yo mzukulu wami khawusukume mani mandibona wena ndibona i-education nemali. Yo khuluza ngiwari why singafundi next week mkhulu? Khawuhlale phaya mani sifunde kamandi. Oh mzukulu wami. Khuluza okay sikulandela leya ncwadi leya bese uyangifundisa mkhulu. Kaningi kaningi mkhulu kumele ngiphase sasa ngiyabhala mkhulu isitsonga. Undizisele leya ncwadi leyana mani. Eweke Ya mkhuluza singikuthathele le ncwadi lena ne. Ya mkhulu asingifuhlale phansi sofunda kamnandi. Sibe Khawuthi ngihlale phansi. Eweke. Yu wena. Yo khuluza asifunde manje mkhulu ngijahile mkhulu yazi kumele ngihambe ngiyodlala ya sicala ukufunda manje mkhulu. Yo mzukulu wami ungandiphi mani tough time mani. Sevana ngisho. Ngiyeke ngokusogolise mkhulu yazi awuma singafunda fast mkhulu plus mina ngisheshe ngibambe mkhulu. Ya asifunde mkhulu sibe worried kamnandi. Nami mkhulu ungangifundisi lamagama a strong kakhulu because ingqondo yami iyabamba iyayeka ngathi kababa kanathi. Ungandiyenzi ke mntanami ndizisole ndigcine ndingatholanga imali yam. Mkhulu ya sifunde manje yo ngiworried manje prepared now. Yeah man. Okay ke ngoku sizawuqala sikhulume ndikufundise apha. Igama lokuqala lithi Khanimambo. Uvile? Ya ngizwile mkhulu. Eweke khawutsho ndive. Kukhala imbamba kamnandi. Yo Nkosi yami ndizayithola nale imali. Ndithe kuwe Khanimambo. Hayibo mkhuluzi kusho wena mos khala imbamba kamnandi. Yo uza kuphase wena uthethe into ezinje. Ndithi kuwe xa ufuna ukuthi enkosi okanye ndiyabonga okanye thank you ngesitsonga uthi Khanimambo hayi Khalimbamba. Yo wena. Yo Khuluza and kusho wena kamnandi azi ngibonile mkhuluza ukuthi angeke uvume ukuthi usho kanjalo and kusho wena mkhuluza wathi mangifuna ukuthi thank you ngesitsonga ngithi Khanimbamba yazi. Oh ikhala phina lembamba ndithi Khanimambo Tshepange man. Yo oh Khuluza ngiworried ngawe manje yazi. Hayi wena awusisibhanxa man. Hayi man ndiyayeka mna. Yu hayi ndiyagoduka. Hayi man. Yo Khuluza soyayeka manje. Khuluza woza buya manje yazi besifunda Hayi kamnandi. man awufuni kufunda wena. Kuni ndikuxelela ukuba inantsika yinantsika. Hayi wena man. Hayi uyandigugisa man. Baye Mkhuluza ngeke bakubhadale phela bosikoli ukuthi angifundisanga. Yu wena ndikufundisile mna ndikuxelela ukuba ilokhuzana inantsika wena uzikhulumela into zakho. Ndiyagoduka mna ndiyakushiya. Yu bye bye. Yu wena sisibhanxa awuva. Baye Mkhuluza angifundisanga mos mina njengoba uhamba manje. Ungifundisa igama eliyi-one khala imbamba uthola imali engaka. Asiyishere Mkhuluza. Oh bye bye Tshepang. Oh wena uyahlupha man. Oh sikhathi semali ke ngoku. Kamnandi. Khawuthi ndifonele umata ndigqibile apha. Wena. Oh nomathololo. Wena konje ndimseve ngobani? Smartarian. Oh wena. Yu. Molo mata. Sawubona bamfundisi. Yu wena. Uphi ndikuphimile apha. Usuqedile bamfundisi. Yu khawuzisa imali yam. Yu sisibhanxa lo mntanakho yu wena. Manje bamfundisi Ewe. Noma ungandinika 500 yu kunini ndimfundisa apha. Mfundisi imali engaka. Oh. Ngizokufakela i-wallet. Hayi ndifuna i-wallet. Ndifuna cash mama ndiza kulinda. Kungcono Ewe ke man. Ngizoza manje. Eya. Andihambi ndizawuhlala apho uzandenzela itiya nenantsika. Oh. Okay, ndizawuphinde ndibuye ke mata. Enkosi man. Yhu, nxa. Bye bye. Yhu.